Sefikile udokotela wesizwe, udokotela Thishomkhulu Masekwane. Usiza kulokhu, ulungisa umsamo, unesigezo senhlahla, umuthi wecala, umuthi wokulapha induku, umuthi wezintwala, umuthi wezinso, ubuyisa isithandwa sakho, ukhipha idliso, ulapha ilumbo, uqinisa umuntu, uqinisa umuzi, ulapha umhlume, izilonda ezingapheli, ubethela ikhaya. Usiza abafuna ukukhuphula amabhizinisi abo, usiza umuntu owazalwa embethe, umuntu owafaka isilwane, kanti uma ezokulapha uqala ekugeze noma akuhlambulule. Kanti unanembiza esiza kakhulu kumuntu onombhulelo, uvula inzalo, uqaqa imithambo, uklina isinye, ahlanze isikhumba kanye nokunye. Dr. Thishomkhulu usendaweni yaseMpangeni eNdlangubo esigodini saseMngampondo. Ngemniningwane ungamfonela ku 071 748 6287 071 748 6287. Abantu abaphile ngoDr. Thishomkhulu njengoba egxile kakhulu ngasemanzini nanezinto eziphathelene nesidalwa.